Ngisacela ukubingelela ngoManguthobana. Namhlanje ngizokhuluma ngokuphupha. Ukuphupha kubalulekile. Uma usukuphupha lokho kusuke kuveza ukuthi unalo idlozi noma ithongo elikugadile. Uma ungasaphuphi kusho ukuthi sekhona umonakalo okhona kumsamo wakho. Ngizochaza kanje. Umuntu uhlukane kabili. Umuntu kukhona inyama khona nomphefumulo. Lo mphefumulo yiwo ohambayo uyodibana namathonga ngalesikhathi ulele. Ma ungasadibani namathonga sekusho ukuthi sekhona into wrong kuwe. Sekufanele uhambe uyokwenzani? Uyobheka noma uyogezwa. Sengisho ukuthi kubalulekile ukuphupha. Amaphupho abalulekile noma ungaphuphani. Kubaluleke kakhulu ukuphupha. Kusho ukuthi ikusasa unalo. Kusho ukuthi ithonga lenhlahla likhona kuwe noma ithonga lakini likhona ithonga elikubhekile. Uma ungasaphuphi nje kuthulekile nje ubobona ukuthi hayi sekhona inkinga ekhona. Phinde futhi ngikhulume kakhulu kunalabantu laba. Khona labantu uthola ukuthi uphupha imali. Thola umuntu uphupha imali eningi noma uphupha yebo imali. Uphupha nje nezinto ezinhle kodwa manje lezi zinto ezinhle azenzeki. Ithonga lisuke likutshela lapho ukuthi yebo inhlahla unayo yemali sinayo kodwa asifinyeleli kuwe ukuze sikunike. Ngokomthetho kudala kwakholelwa emaphupheni. Ngalesikhathi uphupha yilesikhathi wazi ukuthi leyo nto izokwenzeka noma angeke ize yenzeke. Kodwa okwamanje mawuphupha nje into ingenzeki wena ezakho izinto zonke uyaziphupha zenzeki. Uphupha imali eningi, uphupha uwina amalotho, uphupha udrive imoto ezinkulu kodwa uhamba ngeenyawo. Lokho kusuke kuchaza ukuthi izinto zakho kukhona la ibhajwe khona. Ithongo liyathanda ukukunika kodwa manje akufinyeleleki kuwe. Manguthobana lokhulumayo. Siyathokoza.